Uyazi ukuthi uma usuka kuNkulunkulu hayi ukuthi inkinga zizocala, ukusuka kwakho akuvuli inkinga ngoba wena usukile kuNkulunkulu. Inkinga nje zomuntu ziba yiningi ekholwa ila kukholweni le ndaba. Kungakho uthi uma ukholwa noma usindisiwe ubuka inkinga onazo. Abanye bazokutshela ukuthi inkinga enginazo manje uma ngisindisiwe neinkinga enganginazo before ngizowamukela uKristu asifani le inkinga. Okusho ukuthi ngamanye amagama ngesikhathi ngingakasindiswanga kwakungathi inkinga zingconywana, yebo kona kwakukhona. Kodwa ngonela ukusindiswa, ngonela ukukhetha uKristu, ngonela ukumvuma, kwaba ngathi amanzi angena endlini. Kungoba uma usindiswa, uma ukhetha uKristu, u-attracta imimoya. Now you are a target. Now you are a threat. Okusho ukuthi uyasindiswa ke manje. Nazi nenkinga seziyaqala ke manje. Seqale imimoya ongayi-understand ukuthi hawu phela ngisindisiwe ngabe kunokuthula. But le mimoya i-attractwa ukuthi wena sosindisiwe. Kungakho kunezilingo ekumele ubukane nazo. Kodwa le ilingo ekumele ubukane nazo, ubukana nazo ngoba usindisiwe. Kunabantu abalwa nezimpi. Kodwa impi uyilwa because wasindiswa. Believe it or not, kunabanye abantu ababhekane nezinto zokusindiswa. Umuntu alwele abe nenkinga. Kodwa le nkinga uyibone ukuthi ikhona because usindisiwe lo muntu lo. Ukube wayengasindiswanga yayingeke imehlele lento le. But because into ayikhetha i-attract imimoya, into ayikhetha manje menza abe i-threat. Kungakho it's very much important ukuthi nanoma ungehlelwa yiziphi inkinga empilweni yakho uma usindisiwe, ungamshiyi uNkulunkulu ngoba there is nothing better than this. Ukumshiya kwakho uNkulunkulu ngenxa yeinkinga vele it's part and package yokusindiswa. Uyibone lento ukuthi lento le ilwa nokusindiswa kwakho. Lento le wawungeke ubukane nayo kube wawungakasindiswanga. Kungakho uSathane uma agadla, ugadlela abantu ukuthi basuke kuNkulunkulu, yilabo afa khona kabantu. Ngoba bayasuka kuNkulunkulu basuswe yinkinga abayikhanda kuNkulunkulu kodwa bangenele ukuthi akunayinkinga. Kungakho uma usindiswa ungasindiswa ngokuthi uyahamba uya ku5 star kasejenze kusindisweni makholwa. Kungakho okholwako endleleni yokholwako ziningi ivunguvungu. uJobe elokhumile noNkulunkulu kufile abantwana kodwa uJobe umile noNkulunkulu. Iphelile imfuyo kaJobe kodwa uJobe solumile noNkulunkulu. uJobe umilwa ngamathumbu, uhlala emlotheni yaze ethwapuza kodwa uJobe lokhumile noNkulunkulu. Uthi unkosikazi kungani ungamthuki lo uNkulunkulu wakho kube nganye ufe nje, umthuke ufe? Ngoba lo uNkulunkulu omkhonzako wena, lo muntu uyamkhonza kodwa izingane zakho zifile. Lo muntu uyamkhonza kodwa imfuyo yakhe iphelile. uJobe bekaqebile kodwa kwaphela konke. Wathi umfazi kungani wamthuki lo uNkulunkulu wakho kube kanye akubulale phela? Wathi uJobe kanti kuNkulunkulu sifanele noma silindele okuhle kuphela na? Ngoba thina sicabanga ukuthi masindisiwe funa sihambe ku-freeway kuphela. Now usindisiwe you attract the devil himself. Kungakho ilingo zongena kizo uma usindisiwe uzophuma ngegama likaJesu. Uyokhishwa ukuthi usindisiwe, okholelwa kuyizokunikeza amandla uphume kuzo zonke inkinga ongena kizo. As long ungabasuki kuNkulunkulu, indaba isekutheni hlala kuNkulunkulu noma kuyenzeki. Hlala kuNkulunkulu kuneyinkinga zakhona usindisiwe.